lento enziwa ucoach Hugo Bros yes it might be into ebhekelene nesquad njengoba ubuza nje nawe isquad sethu what kodwa eqinisweni useqedela nabanye abantu imisebenzi because ifame labaqashwe kuyona akakwazi ucoach welinye iqembu ayokhuluma kabi ngabantu bakolinye iqembu noma ugxeka isidlangala lena abanye instead wayengaya kwi-technical team ye-Chiefs enza meeting nayo ayigxeke ngokwakha ukuthi look ngeke nginithathe because of that. I-Pirate is an higher institution. The Pirate is a second institution following Kaizer Chiefs. Kodwa mokhuluma iqiniso is the first institution i-Orlando Pirate ngoku-establishwa ngoba 1937. Leyo Sundowns leyo yadliwa yi-bank leyo khuluma ngayo wena. Yonke leyo mjuluko yahamba ne-bank. Manje uzongitshela izinto mina ezahamba ne-bank ngoba yazini ilento ethi abantu abaningi bahlale bengishela la bethi sicela usupport amaZulu. Sikolo support angiyawathanda amaZulu ngiyayithanda kodwa ngeke ngikwazi ukusupport i-team ehambayo ibuye mina ngingayithi inqamuka kawu10 ngeke phela uyishintshe into eyifactuality ukuthi njengamanje inendebe more than 100 omunye una 54 oyilandelayo so ngeke uyishintshe ifactuality i-Paris ithathe 2 isishiyele Sundowns yakho angazi ngegebele ngakanani ngoba uzabalaza ngoba nebhola lakho libona lifinyela ngathi ilanga lasebusika nje. Ganza kwethu, our minds are conditioned to believe whatever we feed them. Imqondo yethu yakhelwe ukukholela noma ngabe yini esiyifida ngayo. Mangabe uyitshela ukuthi wena wisdom zoba isdom, mawuthi lento inzima izoba nzima, whatever oyifida umqondo wakho uzoyikholela umqondo wakho. Usabela mfowandaba seke ngihleli esigqikini sasithokoziso umantshangase kuyona ke eSport Avenue nganza kwethu ke uhlelo silivula ngalawo mazi. Namhlanje ke sivakashelwe usual suspect usikelela umfoka Mahaye ngizomazi ke nonke ke dala efika la ku Sport Avenue ufikile even na ku Devon Network so insizwa nje family ukusivakashela la ekhaya Mahaye. Na sabingelela kodwa kuqala abafethu bengicela ngoba unyaka ukanjena kwesi vule ngomkhuleko kancane bafethu. uNkulunkulu wokhokho obabamkhulu uNkulunkulu wamakhosi akithoselwa wena oyinkosi engaphezulu kwawo wonke amakhosi odabuka emakhosini esibeka kuwe konke ke njengamakhosi siyanconcosa siyajabula ukuthi cha impela sendaweni eright ngoba siphethwa amakhosi sisemakhosini sithi kuwe inkosi yamakhosi ke wena oyikhosi elikhulu edlula wonke amakhosi ube nathi njalo kulonyaka sowuphethe kahle amen amen na kubeka ijacket phambili kwakho ukhala ngokuthi yabiza le jacket yabiza mfowethu eqinisweni vele kwangamele no phela yakakapa yabona so kapa ke kusho ukuthi ikhosi kuphela ligqoka lento akuwona lo kapa ufanisayo cha ukapa yabo yabiza kufanele mfowethu ukusupport Kaizer Chiefs kuyizindleko that is why bethi kuyi lifestyle because lifestyle akuyona into ongasuka kuyona iyohlezi ikhona kodwa indleko sometimes ungayibalekela ukuthi uhambe uyojoin iPirate indleko ziyehla ke kodwa mawuhleli kwiKaizer Chiefs uyohlezi ubhekene nezindleko thiwa nesitolo senu la Springfield exactly futhi ngeke uthole noma ubani kusona ngoba esakakapa sibhaliwe kusona lesokuthiwa nezingane ziyangena ogogo yangena obhoko liyangena ngaphakathi cha yabiza le mpahla ngene uphethe umkhondo hayi ngeke ungene nomkhondo lapho yabiza kakhulu mfowethu Mahaye Hugo Bruce usiqokile isquad sakhe aya naso kwiAfcon wawela naso mawela nale squad sakhe kwani insizwe esala ngemuva abadlali kabafiki ngesikhathi esifanayo kwicamp umbekezeli mfowambokazi omunye wabantu abasalele emuva wagcina efika late kwicamp wakwata wadina ucoach ngezimo ke ezihlukahlukene kodwa kwagcina kunamagama agcine wakhipha abanye abathi anokucwasa phakathi lithini uvo lwakho ngalokho
Uvolami sekuthene mina abantu angazi ukuthi yini bebhala manje bethu uyacwasa ngoba ilokho wafika kade sasese Chiefs nathi sathi sayifila le discrimination from coach the way akhuluma ngakhona the way analyze ngakhona izinqumo zakhe ziya discriminatory size sisho sithi asinankinga ukuthi awukhethanga kodwa ukukhuluma kwakho kuyadiscriminate kuyasihetha futhi ku-undermine nemsebenzi uyazi ukuthi lo coach ngendlela enza ngayo ngathi uthunyiwe ngoba uma ungabheka iChiefs iqashe more than 50 people lapha kwi-village nje iChiefs uma usubala nabasebenzi balako 100 iyikhambani uyazi ukuthi kuno othi emapiki laba ngahlala phansi nothi emapiki ngixoxela ngeChiefs nje ngixoxela ngahlala phansi noma imjida ngisazi ubani ophatha ikhwama zabadlali ophatha impahla za caretaker weChiefs wangixoxela ngeKaizer Chiefs kuphela ngoba ngifuna ukusupport into engiyaziyo you understand wangitshela dem mfowethu ngoba silana nje usiye emapiki lapho ubenza LLB kunyaka wakho ogcina wathi ngiyafunda ngifunda nje through iKaizer Chiefs angikaze yangikweleta isara noma yinini family yami yaphila through iKaizer Chiefs sasina iLighthouse eShasworth sinogubevu wangixoxela ngeKaizer Chiefs ngixoxa into engangakaze ngiyinaka ukuthi kanti iyangenelele impilweni zabantu you understand ngizama ukuthini lento enziwa ucoach uHugo Bros yes it might be you know into ebhekelene nesquad njengoba ubuza nje nawe isquad sethu what kodwa eqinisweni useqedela nabanye abantu imisebenzi because ifame labaqashwe kuyona akakwazi ucoach welinye iqembu ayokhuluma kabi ngabantu bakolinye iqembu noma ugxeka isidlangala lena abanye instead wayengaya kwi-technical team ye-Chiefs enza meeting nayo ayigxeke ngokwakha ukuthi look ngeke nginithathe because of that mase kufika kwabe indaba athi no ngizochoose all best noma ngokwe belief noma ngokwe criteria nginayo base ukubuka kwethu thina siwucoach be-national team kodwa hayi athi akho lutho umuntu akho lutho labadlali abasadayiseka international ama agent abawatholi lutho ama families labadlala uyabona kuningi labadlali phela babasebenzi remember ukuthi abaqashiwe kanye indawo abaqashwe ebholeni uma uzokhuluma kabi ucritica ngekusasa uma ungakhuluma nje ngoshabalala umdusha withdraw uthi ibhola lekho lomfana ongaka umbulele emncane uzoba yini in 10 years to come so irong lento enza ucoach kodwa ngoba bayibona abanye favor ama team ukuthi ngisanda siyibuka ngoyiqo sebeqalile kumbona ukuthi no ikhona inetwork edonsa ishone komunye umbhoshongo kulo coach baqalile mase ethinte likambokazi ethi uzophuma eofficeini lakhe semhlophe sebeqala manje ngena nezinhlangano zezopolitiki lapha angangeni ngane eqedela abantu imisebenzi egxeka abasebenzi bese emsebenzini wabo nathi noma sikhuluma la siyakhuluma kodwa siyalibheka ikusasa labadlali we used to speak about Umbuthuma la highly about Umbuthuma not because we are depressing noma sidicelela phansi but senzela Umbuthuma simbeka kwi-frame kwi-high like abonwa abantu kwi-limelight abonwa abantu neParrot bisiya focus ithi asimnike ngoba baya complain iParrot bingeke imnike Umbuthuma ithuba kuthiwa sizanga la studio sazokhuluma ngoMbuthuma ungathatha ama clip ngoba suke sekhathiwe landela streamer nje whole part ulalela ukuthi siwe siqalephi iconversation uzobona ukuthi la ipodcast le iyona promoter noma you understand ebeka abadlali ezingeni labo abasiniki lutho abasibonge ngalutho kodwa umuntu mfowethu wakini uyakwazi kwelula isandla umsize naye la xa ikhona awukwazi ufika umuntu ezama Umbuthuma ibhaquzele isule emakhaya wena uyocindezela lapha na Umbuthuma uthi kusasa la control kusho ukuthi uyathakatha mawunjalo you can't do that akaphelelanga lapho kugcine kudlulela na kwi-agent yakhe ngazo ayibiza ngo small girl whatsoever look like umuntu obuye ngahlawumbe unexperienced or mhlawumbe ube ne-advice wrong kumdlali wakhe kwi-client la inkinga yonke lento ka-coach because i-reality sekutheni ngizwile nje ukuthi no-coach uthize uyena ofonele yena ukuthi umdlali ushiwa yini ibhano ipati into engifuna ukuyibuka wonke noma ngasho thina but those comments are discriminatory awamukelekile asicwasi la eSouth Africa sikwi democratic country so umuntu ocwasa eSouth Africa kudilwa naye accordingly iParrot is an higher institution the Parrot is a second institution following Kaizer Chiefs kodwa uma ukhuluma iqiniso is the first institution Orlando Pirates ngoku-establishwa ngoba 1937 yes wena ngoba umuntu osuka emakhaya kulento soyikhuluma ngoba umuntu osuka emakhaya
ngiyacabanga ukuthi naleyo ukuthi mhlawumbe uBros aka understand situation ngambokazi kusuka emakhaya imali kade ena kwePirates nanokuthi manje opportunity la ya kuyona imvulela amathuba kanjani yabo zezinye zezinto lezo ngicabanga ukuthi uBros ulokuzana kuzona ulekha kuzona when it comes to knowledge khumbula uBros phela akuyena umuntu wale South Africa aka understand situation la sisuka khona yebo kodwa ngisho so ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzezinye lezinto ngizama ukulekelela lento ishoyo ukuthi uqinisile liqiniso lento ishoyo. Exactly, because if you look the way uyabona ngoba ngithi nje akayihloniphanga institution okuyi Orlando Pirates itself because usuka kwi Orlando Pirates so bekumele uma comment bese buka ngale ukuthi usuka phi urepresent abani uMbokazi aka represent national team from the source usuka la suka khona bese yovela kwi national team and uMbokazi is not about ukushayina kuphela emazweni kodwa ukurepresenta i-team into ebalekile representation yani yethu as a count ebisithi ke uAdams wamenze njani. You understand? uMbokazi yena ngabe uzomtreata kanjani. Yiyonto emfakela ipressure ke manje ucoach agcine sekhuluma ini ilimi. Ngoba uzama ukubalance igame kuade kubona ngathi akamfavor sibanibani bese yaphunyuka kakhuluma into. Uzama ukwenza ngathi kuWest kanti akasabalance njengamanje useyibizela amanzi ngani ngomsela. Kuba engizama ukureminder nje coaches and everybody. Nathi noma sicomment asibheke ngale kunabanye abantu esuke sicommenta kodwa ngale bona bayadla iphalishi lento esenzayo thina ngilithola somewhere angilitholi mhlambe futhi ngendlela eto kodwa ungachithi ungafaka inhlabathi ephalishin lomuntu ibhlungu lento yenzayo. Enye into oke wavela emaphephandabeni nakuma podcast nakuma blogs uyisho ile ethi uHugo Bruce ayikho into feel ukuthi uyenzile but ufeel ukuthi akana team ucombine ama winning squad wamanye ama team ungakugcizelela lo. Exactly, because when you look the history of Hugo Bruce eqala ngithi eqala kwebafana uqale ngokulanda bonke abadlali nabamanye ama team lokho sikubiza ukuthi combination of players from different teams different level of league and leagues lonto kodwa behlala ezweni lento econstitute igama elodwa ukuthi sekuyi squad. Yes, but once walanda two teams you combine the best then to represent squad. Squad njengoba sesi represented sona by Pirate nani neSundowns kusha ama numbers akusho mina. Ungangitshela ukuthi kwaukhona weTS Galaxy oyedwa okhona but squad sengisichazile ukuthi sisuka phi kunomehluko ama team representa ini squad noma isquad sisi representwa ama team. But ke abantu banembono ehlukahlukene mawusuka ukhuluma lezi. That is why ngeke ngithi mina most of the time I need ama critical analyzers and critical thinkers when it comes to ama commentary engwenzayo mina because ama comment engwenzayo mina ngithi ngicriticize yena ucoach ukuthi i-wrong lento iziya discriminate we-Kaizer Chiefs indlela ayibeka ngayo usenzani iMbokazi. The very same people ababethe ayakana ngqondo umsusa kwi podcast lo muntu same people abathi lo coach futhi uyagula manje khanda nina nisuswa phi ke nina lapha ku TikTok beni nize nithi mbeke la akahlale phezulu hlala la wena bhuti hlala la wena bangibiza ubani maraso hlala la wena maraso sikutshela lalela awukwazi ukuhlalisa umuntu oyi critical thinker la wena ngeke akubeke wena khona mina la ukhona ngiyakuhlonipha la ukhona umbono wakho futhi ngiyakuhlonipha iqiniso lithi abadlali ababiziwe kwisquad siyabahlonipha njengamanje uma ubheka abaningi ngisho kumaZulu uDomulile ngisho kuphi uDomulile you understand ko Arrows uDomulile yilokho besikusho thina ukuthi akatomule noma imajority ngaba from Pirate ngaba from Valley squad akukaze kwatonyulwa kwangaba big majority from way back Kaizer Chiefs kathi dominant Kaizer Chiefs kathi dominant kulungi kodwa bebekhona omdledle bekhona obani be represent amaqembu abo uthola mhlawumbe iPirate ina 4 iChiefs ina 7 kanjalo kodwa noma ibhola selishintshele iKaizer Chiefs but esikushoyo ukuthi musu kubancisha phela abayi kodwa ke noma musu kuba criticize live in public because uqeda iParish labo okwesibili uyabona lento kaMbokazi uyahamba uMbokazi kodwa igama lakho litrenda the world because ukhuluma wena kwi squad level on an international level awusakhuluma ngokwe team lo coach umuntu omadvisayo uma kuyiwa laphana angani noma excite ama camera umuntu omadvise ucoach wethu akamtshela ukuthi manje this is an international relations issue is not just a national issue so bengamela am-address ngale yandlela uMbokazi futhi okwesibili uMbokazi akasoza abamhlophe ngisho ngayo uhlala nabamhlophe umcwasa lokho
ukumtshengisa ukuthi emnyama usmall kangakanani uma esemhlophe big ungamenza wena abemncane use supreme ngithi usemhlophe uzomkhipha eoffice esemhlophe semkhulu kodwa usum-adjustile ngokwe discipline esekuhlonipha kusho ukuthi wena uyahlonishwa nabantu abamhlophe. I'm trying to analyze what he said because in reality sekuthini bese ngeke isidingo. Yes, namanje ngisasho squad njengamanje ngoba siya kwi-AFCON imasi imelelekile kubizwa abantu bonke noma banga dominate but kubizwa bonke but lesi esasibizwe lesi cha ngakhala impela ufuna ama comment akhona ngiyakhala uyakhala kodwa kumele uyibheke lento siyaba taxpayers ngasitsheli la mas comment uthi we Kaizer Chiefs usune taxpayer cha I'm a taxpayer ngiyasebenza mina le mali ahola ngayo Hugo Bros isuka kwi pay slip from emalini yami as a taxpayer holelwe national team. Yeah. So as ama taxpayers sinombono ukuyibafana ngoba representa thina as a nation. I represent iqembu lami ngeKaizer Chiefs. Mr. Mai nanokuthi njengamanje engicabanga mhlambe nje manje uJoe Bros ekhulume kanje ukhumbula ukuthi siya ku-AFCON ukhumbula after AFCON siya World Cup siqualifyile South Africa. So njengamanje mobuka mhlambe divide kanjani yonke le country because obviously makuse kanjena imibono iyahlukana abanye abantu njengamanje babona ngenye indlela abanye abantu but mina manje concern about lokuzana focus yethu as the country towards AFCON. I'm asking this question simply because I'm worried what if future pro say uyaloser we AFCON, what's going to happen? You know, sizokwazi ukumeseka as a country ngendlela obona ngayo sizokwazi ukuqhubeka simeseka as a country noma njengamanje should he lose AFCON then it's over. Secondly ngiyibuza le question simply because this is not the first coach of South Africa. We had the winning coach Clive Barker, the best South African coach ever. That guy was not arrogant, that guy was very humble. So ngiyibuza leyo question based on zonke lezo zinto lezo. So mhlawumbe ubona njani ubona ukuthi sogcina kwenzeka kanjani? No, to be honest ucoach isomeseka ngoba siqala kuseka bafana sesimene esibhedayo. Remember ngithe mina siyibuka njenge international, you understand, relations issue asiyibuki on a national issue. Therefore sizoyiseka after AFCON but izoba khona inkulumo mayingadliwa vele izobheka ilento engizama ukuthi abantu abayeke ukubuka i-national team njengeqembu izobheka kwi-parade tu uyibonile i-parade yakho uyibonile le Sundowns yakho iqokayo already kodwa ngoba uSafa uSmart uzoqhubeka naye ngokwe-profile kacoach. uSafa uSmart phela uSafa uyacabanga ukuthi nobudlelo yazi lento ngoba ngithi is an international relations issue. Ibhola sona isport kuphala is a social activity issue. I-social activity liuxhumanisa kwama ngisho i-trade ihamba via ibhola ihamba ngabe i-rap ngabe yini kune trading phakathi. Therefore abantu abaningi abazi ukuthi masiye ebholeni siye ku social activity singama activists in social platform. Therefore uma sikhuluma nangebhola la ku social media still sisapusha ini i-activism ngoba singama activists abantu aba understand bazi ukuthi ukupusha ibhola ngoba uthanda iChiefs uthanda iParade let alone that vele ngiyohlezi ngithanda iChiefs but World Cup uma ngabuya ngoseshilo vele wathi uyahamba obvious i-worrying factor yami ukuthi ubani ozothatha ama rankings ngabe ozothatha ngoba sekucacile useshilo wathi akanayo ilicense ethile yokuphatha isquad umkhelelo already. Mhlawumbe uzokwazi ukucover le period esele ukuthi abe naleyo license. Izomeseka niboard lesafu ukuthi athathe. Uma engathathi lo azongena uzohambisana nalento iplan kaMkhelelo ngoba iqiniso lithi ucoach noma angenze enzini but uMkhelelo une upper hand kulento. So it's a bit ukuthi thina umuntu umenza kahle ngoba yenza kahle bafana sibheka uHugo Bros even today uMkhelelo asisho lutho ngaye. UMkhelelo is the one onikeze uHugo Bros isibindi so ukuthi initiate le plan yakhe. If uMkhelelo was not there to support lo ngani ngaba sikho kulento sikho sikhala ngayo siyiChiefs nje noMkhelelo uyayisaya ukuthi akuthathwe iParade akuthathwe ibanga ingakho noma ngixeka ngibuye ngiyiye kuyena uMkhelelo ngoba ngiyamazi ukuthi une role enkulu ukuyidlala futhi phela mediator nangokwe interpretation of language abadlala bayazi yonke lento ekhulunywa ucoach umbokaze ngibonile le nto ethi angazi this is me or what isingisikhambo ngathi mina ishiyele baba kusho ukuthi usazohola ne interpreter phambili lapha yakhona kodwa vele culture yeParade leyo
kodwa Jehova ngiyakuzwa Mr. Bhayi ngiyakuzwa lapha nanokuthi lethi soyisho ke manje abantu abaningi njengoba soyisho njengoba sothinte le ndaba kalo kaMbokazi abantu abaningi lethi show language umkhelele nje manje immediate between the players and Ujo Bros ngiyabona ukuthi uMbokazi uyamove manje umove eAmerica so abantu abaningi banayo worry ukuthi mhlambe kuzoba khona ilanguage barrier kuMbokazi which means mesese America so since sothinte le ndaba yelanguage so ingibuyisela lapho manje so what do you think of that? No, ireality isekuthini vele umdlali demali athengwa ngayo enkulu engaka iPirates is very smart the team there dala benegotiate ama contract londa ngisho ngoba ukhona umzo anganandaba na umzo hayi ngani small boy namzo ufuza ukhosi twakho Hugo Bros so ithi into iPirate into engenza ukuthi iPirate ibize iprice kaMbokazi ngenzeka ukuthi akusabiza uMbokazi sekubiza ama expenses around uMbokazi tokuqala uyilolu hlobo lomdlalo ama logistics ngithi ungathini ucultural too much uMbokazi meaning uMbokazi ngisho social living yakhe it based on hegemony system so it based on hegemony system therefore if uMbokazi edayisa ke manje bazokwenza sure ukuthi le mali ikhona einterpreter phambili ngisho eJimini ngisho lapha ahlala khona ngisho ukudla nani you understand usenda bayikhavile yonke lo ngeke abe nenkinga uMbokazi lo uMbokazi uzokhulunyelwa ibhola wahamba umabizele engazi ngisho this waya pheshe akabanga successful mabizela wahamba uRucas Adebe umfana waseSoweto utsotsanyana uMesa asikhulumisa lokupheshe exactly uMesa ukhuluma language ngakho akekho umuntu italent lakhe livinjwa ukuthi phela remember akuyona interview leyo kuba uprincipal esikoleni noma school governing board lokuthiwa how are you sir where do you come from no ulandelwa ibhola uyazazi ukuthi uzokwenza konke ukuveza lapha enkundleni sasa lakhe lisenkundleni uzobona lo mfana uMbokazi yena siyompraise one and uzoba ucaptain webafana very time soon ngicela ukuphinde lokho Mr. Mahayo uthi uMbokazi waba yini ucaptain webafana the future captain of Bafana umbekezeli Mbokazi wow Mahayo ake sibheke ukuhamba kwaMkhelele ukuhamba kwa Hugo Bros kuBafana sicabanga ukuthi from la sime khona asazi ukuthi who's the next but uma mhlawumbe ngingakunikeza ithuba lokuthi ukhethe ucoach olandelayo kuBafana kungaba ubani ngabuyisela uPitso mina mfethu ngayithanda le kaPitso noRulani yabona le combination ababena lapha kuSundowns besafika mangakuthiwa bayinayo le relationship they believe to young players they believe kuma old players as well kodwa into abayibheka kakhulu ifuture yes babuka ifuture yebhola and remember ukuthi Mamelodi Sundowns ebidlala ibhola same culture yeBarcelona le Barcelona yawinisa ini Spain yes if ungabuya lelo bhola kuthiwa sel practice wayibafana hayi lelo gijima sithi sibona umuntu eyosithela wabuya uVilakazi ubani washaya abana kuhamba ibhola kusala umuntu kumove space lawo bajida bayakholela kulo bhola sebemkantshubomvu mina uPitso ngisho kwiKaizer Chiefs mfethu ngiyamfuna ngifuna ukutshela amanga ngisho uRulani ngiyamfuna kwiChiefs manje wabayi combination nje done asibuyele kancane ngala kwiPS sikhulume ngayo nje Mamelodi Sundowns kubukeke ngathi khona ukudropa okukhona akusile ya Sundowns ekade iyona over the years sikhuluma njengamanje inemidlalo eminingi kune Orlando Pirates kodwa itrailer behind iOrlando Pirates kusho ukuthini ngokubuka kwakho lokhu kuMamelodi Sundowns will this be a downfall of Mamelodi Sundowns? No, it could be if ubhuti lo ubhuti president ophethe njengamanje because umfana omncane yabo uma ngenzeka ukuthi akafuni kuba reasoning and abe resilient kwezinye zezinto nezinqoma ayithathayo abe sober kuzona ivele izoba idownfall neKaizer Chiefs umuzorima sila ku si defend Kaizer Chiefs today nje through ama decisions athathwa imanagement if it was not about their decisions ngaba sikho la sikho so lokho ku obvious that is why sometimes ngithola ngireluctant ukuthi lokho ngiphendulana nombuzo okhuluma ngemanagement ngoba ngempela angiyazi management yama decision wathatha based on what lona ibhola libuka kiphi angle
but iqiniso lithi team ne team kunesisho sesizulu esithi indoda nendoda iphiliswa izinqumo zayo. Yes. Ukuxosha umkwena uhamba kamkwena kwasekonakela. Ukuvumela umkwena ahlale ebhenchini aphikisane no coach wayephethe okumnqithi. Ahlale kwi-cooler box abheke le afulathele iground mangabe ethatha izinqumo already wase kuyi downfall ngoba yayenzeka public ukuthi uthi inkulu inkinga ama changing room. Kodwa management ayingenankinga instead yanikeza abane uManqobo na aManqobo imnikeza imidlalo embala engalutho kwathi wasekulanda omunye ucoach leyo nto isho ayikho sustainability therefore akekho umuntu onevision ngoba ivision we talking about a long term planning asikhulumi ngento ukuthi sidlale one season sayiwina singayiphinda njengamanje Sundowns sibuyela lokho sifana nokuthi iChiefs mingawini league noma iPirate amathima angayiwini league lawo ayaziwa wayileni league Pirate neChiefs mayiwini league hayi next year siyayiwina. You understand seshaya iphambana ukugesa kanti awayi Sundowns ayisagesi this time around iyadlala but lokho ngibuza ngithi ivelaphi Sundowns nale trend entsha yokuwina ileague ngoba iSundowns nayo yayigesela kwileague ileague ayiwina inoma ubani ibuya ku Rangers kodwa imake sikelela iSundowns akayiwina ileague 3 times in a row. I think ngaboma 98 under coach uTed Dimitri. So you can't be saying ayiwini league ngoba after even lapho bekuphela ama season ambalwa iwini kuphela ama season akufani nani enigcineni qedwe 10 years. Yazahlekisa uthenga ububunyaka Njengo 98 Samuel sengisho ukuthi ayithatha 3 times in a row. Mana ngicela ukubuza uzola amahobe bebephethe ngamupunyaka kwiSundowns. Long time ago before 93. Before 93. Okay, uPitso ulo umphathi uyithole nini iSundowns? uPatrice Motsepe. I think kwakuza ku 99 kuza ku 2000. Ngizama ukuthi kuwena uchaza ukuthi management lephethe iSundowns bekuyiyona le yathatha le. Ufuna the same management yo Patrice Motsepe bake bayithatha 3 times. No, wena uthe Sundowns ayisiyo i-team ewina i-league. Mina bengikulungisa lapho kulungile. Yake yayiwina nje 3 times in a row. Ngiyeza kuloko ngithi mina kuwena uthi uPatrice Motsepe lo phethe Sundowns. Useke wayiwina 3 times noma ubeqala nje kule trend anayo. Wayiwina kayi1 kwakhatha ngithi 3 times. No bengakazi. Yaze wina ukusho ukuthi angiphendula. Ngizama ukuthini ke? Le Sundowns onokhuluma ngayo ile yaseMamelodi ayikhumbula? Hayi la seClodrop le Clodrop le hlala la ePitoli Clodrop eThembisa. Le Sundowns le le Sundowns le wena okhuluma ngayo yamanje le yaseThembisa ayikaze ithathe itrend entsha ithathe waya ikazime. You understand? Leyo Sundowns yafa. Leyo Sundowns leyo yadliwa yibank leyo okhuluma ngayo wena. Yonke leyo mjuluko yahamba nebank. Manje uzongitshela izinto mina ezahamba nebank ngoba yazini ilento edida abantu abaningi bahlale bengishela la bethi sicela usupport amaZulu. Sicela usupport angiyawathanda amaZulu. Ngiyayithanda kodwa ngeke ngikwazi ukusupport i-team ehambayo ibuye mina ngiyizinqa inqamuka kawuthela. Wemayi Ngithi ngihamba namhlanje ihambile enhlizweni. Wemayi lesazo sikhuluma ngayo le discipline leya mana bank. Exactly hamba nebank uStandard Bank. uPatrice uyilanda kuStandard Bank. So impumelelo yakhe yonke ayisekho. Kahle hle iSundowns iyiphutha lento kubalwa indebe zeSundowns iyahamba nebank ngoba ya repossessed. Wonke amandla amakhaphu ivalue yadliwa yini? Ibank was forfeited by ibank. Uthi muphi unyaka I don't care but lo nyaka lo nina ama expectations kakhulu. Uma ni common nje nami sine common fact ukuthi ngempela ya repossessed ibank. Phela ibank lithatha ivalue le property lithathanga igama ethi Mamelodi Sundowns. Same thing applies uma ubona iRoyal AM ithathwa kwabhekwa amaphaka sasingathi ukuthi iRoyal AM inabadlali baholela 7,000. Sibona ngoba sekudisclose kuSARS esedla ini iRoyal AM ukuthi ubani hola mali kusho ukuthi imali abayikweletayo ama-million imali engaka base ama players and everything. neSundowns yadliwa yonke leyo nto leyo yaphela nje ungakhuluma history yeSundowns. Sundowns iqala uMotsepe phansi asikhulume from Motsepe siza manje bana indebe etsingaki.
Ngoba soyenze njalo ilento eyenzakala eThekwini. Uyawazi umlando weSundowns wesikelela amahaya. Mawukhuluma ngokuthi uMotsepe yena oqala iSundowns ufuna ukukhuluma ngale history. Mina ngikhuluma ngebank. Uyayazi Sundowns ukuthi uMotsepe uyithole obanade be-own Sundowns. Lokho ngane. Natasha Chaklas. Mana wait. Nendoda yakhe. Bebewina amakhala amangaka. Yibona abawina le triple esikhuluma ngayo. Mana ibank be-repossession. Ibank la repossessa uZola Mahobe abahlangana Natasha. Natasha ibona abalanda iSundowns ebank. Mana wait. Ngo-1993. Wait, uyabona ngoba usuyavuka manje iSundowns. Ngiyajabula ngoba ngishaya edruza. Ngiyajabula. Lalala, ngikutshela mina. Ngithi mina kuwena under this leadership of Patrice Motsepe. Bana triple abayenza beside le consistent winning abakhona. Leyo triple yenziwa kodwa yenziwa isibuye ebank Sundowns. That's my point. Yenziwa oChaklas. Ibuye ngamuphanya Dimitri. 93. A bank. Yes. But mina nje yabo sikalela I argue lento oyishoyo. Yeah. Yokuthi i-team yathathwa umtsipe even if yathathwa oChaklas kade beyisusa kuZola Mahobe uthi bathatha yonke into. It doesn't matter i-team mekuukuthi ayi kwi-league iku number 15 iyabuyela ku-league waye bengathathanga ne-status sakho ngoba isidayiso ibank ne-status sambe yonke kodwa bayithatha from leya vele kade ikhona. That means lento oyisho ayikho. No ngeke ngabe bikho per repossession ngoba into ebhalwe phansi black and white yenza. Yes, but mawuthi i-status se-team sahamba sonke that's not sayo kodwa ayisikhip i-status kwi-PSL because abasho ukuthi must repossess uzobusuyaphuma. Uyithatha impahla kodwa iPSL yona i-decision board ithi no ningaqhubeka manje ithatha la ningaqhubeka. Nathi iRoyal AM ebidayisa kuPSL yathengwa eIndia lelo ubani. Lelo bende uyakhumbula ukuthi besithengwe from SARS. Lo bethenga emusha. Bethenga yabuyela back. Yaxaka ukuthi imidlalo manje izoba u3 a week futhi you understand. Kwacaca ukuthi nabanye abadlali iPSL ayifuni ukudispute abadlali bese beko Arrows bekuphi beko Richards Bay. Kodwa no nisihlangana siyaphuma mina kuleyo nto understand. So i-status kodwa bese ngeke sishintshe ukuthi badlale although iSARS obusuyidayisile usuyithengile. So udispute into eyenzakalayo ayiqali ukuthi Sundowns ihambe bahambile ungabi nepain ukuthi yahamba. Bahlale behamba basazohamba. Kodwa iChiefs imile iPirates imile ama-team awuthula. But phela ama-team awuthwa akazayo ehlathini mina ngisho sure. No, mina what I'm saying ama credentials e-team nama achievements ayo they still there from from existence yayo ungakhulumi as if yaqala ukuexista ngwase ithatha umtsipe lokho kunya account. Those are the credentials which are there. No mina noma singaba different kuleyo view. Yes, but mina I'll remain unshakable where I am. I'm saying mina ngwalike iza amaZulu kade enza kahle la bashintsho babusokelo babana shona phansi ahamba abuya ahamba ucabanga ukuthi asiwathando namaZulu ngempela singabala eThekwini sizalela ukuthi khona umuntu ongawazi amaZulu uthi awala eThekwini but asikwazi ukumelana nepain mase kuthiwa ayahamba futhi abuyele ehlathini ngizwe kahle nje uyamelana necase ayikazi ehlathini ngitshela iye ngamuphi unyaka 10 years without a trophy. Tshela mina ihlathi uwini makhufa kuphela iye nini ehlathini umbuzo umile iPirates iye ngamuphi unyaka ingawini kodwa no iPirates iye ngamuphi unyaka how wani usuqada 13 years manje league ungayazi awusukani iPirates uyishiye na una 13 years ungayazi league awuyishinga ngikho kuPirates obuhlalelo hayi ungayikhuluma indaba yaSundowns Sundowns iyalova nje sibhizi thina kabi nePirates sibhizi yalova kwaze kwafika oRangers bazositakulela ebesenzela ama-team la uBushbucks bezenzela ukhona wena sidlala oHellenic ukhona dala sadlala oHellenic ukhona wena awusiyeke nje wena sasingakwazi wena uqala ukurecap ngomanzini nomdawu before that obana ababedlala eSundowns ngibalele nje baba iKhambuli Zenmusa bawinana Zenmusa lo eChiefs badlala eSundowns hayi ngiyama-highlightela ukuthi mesuka kuSundowns wayeseyapi yini ayimusa kwiChiefs abadlali bayahamba amahaya bayahamba team enephupho engafezekisa iphupho akakwazi umuntu ukudlala kuSundowns kodwa angayi kwiChiefs ngoba iphupho ila lifezeka khona bebe umutsipe ufike noshintsho ngakho umrecognize lo yababa ngoba ufike noshintsho olwenza ukuthi abadlali bangacabanga ukuyodlalela enye team
ngoba Mr Mahaya othoreba lapha okhenini Mark lapha wonke umuntu bephaphama kwi-Chiefs ufuna ukuthini ngisho uJohn Nhlalo wake wayicelela ukuzodlala kwi-Chiefs kwabheda isikhathi ngoba sasinama reserve inqwaba abadlali futhi sasine plan ukuthi sofaka oFernandez abadlali abasha sine plan eqhubeka hasilanda ikhe umaluleka kasiwanga kwi-Chiefs wakusandana umaluleka usuke kwi-Chiefs esambuza ukuthi wayithola into ayisole Sundowns cha angithi wena ukhuluma ngokuthi ambition ayikho yokusuka kuSundowns yokusuka Chiefs ayikho bamthembisa isigaxa semali bamnika yini uhlale ekhulumela manje wonke umdlali uyaphethwa nge-transfer wena izolo kade ekhuluma umaluleka izolo ukuthi i-Chiefs kade ekhuluma phezulu kade khala phezulu umaluleka kade khala phezulu so umaluleka umuva wakhe kumuvela kwiloza ku-Sundowns uyayisola kumanje like it's one of those things kahle ngaleso sikhathi uPitso wayedlala psychology because yakhumbula ukuthi Chiefs number 1 esichongweni izowinile ku-2019 so befuna nje dissolve i-Chiefs yebo ngisho yebo lento ahleze ayenza ayisho Mr Mahaya indeed yes indeed ngoba esho nje umalume ukuthi kwakuyi i-system yokudisturb i-Chiefs ngempela abayidisturb ayangayiwina yalalo number 2 futhi lokho ngeke uqinisekise uma singathiwa sikhuluma ilanguage lobukhothini ukuthi kunabadlali uChiefs abasebewafumbatha ama-envelope ukuthi badayisela amagame ngoba ngeke ukuthi mzo ngathi uleader ngo10 point uthi icelela wonke amagame awu10 asele ube nama draw 7 Can you do that? But the Chiefs are obvious ukuthi iyawina. Yeah, it was obvious. Yawayeka wonke ama point lawa u10 leader ngawo yaphinda yaza lahla ngisho amanye ama game. So ithini into? Ukutshela uthini? Ngeke ngelinya uma sekuthiwa kwenziwa i-audit. Kutholakala ukuthi nabantu abathola something lapho. Do you believe so? Ivolleyball ehlezi bephuma out kuyimanje siyacheckwa kunamazwe acheckwa eAfrica ukuthi akhona into ayenzile kwi World Cup kuza qualify kuyimanje ayacheckwa into enzakala ebholeni so ngeke ngabi naleyo idoubt ukuthi no kungenzeka ngoba iChiefs kwangameli iluze leyanto ngoba kuthiwani nabadlali nje abadayisa total lapha futhi basho ukuhamba uma ubheka uNokovic yayimthanda iChiefs kodwa uNokovic emva kalapho wayizwana kakhulu uBrown ubani umngane kaNokovic kwiChiefs uyamazi ukuthi ba ubani umngane kaNokovic umaluleka babe share room beyimonto emlanda ngisho kwakhe ngisho eflatini yonke into wathi umaluleka uyapi kuSundowns Nokovic wathini wathi akasadlala nayo secela uhamba lento yayinesandla leyanto ukubulala iChiefs iChiefs ayivela ngayifela yakho lapha yayi namanje bakhona abayisebenzayo njengamanje uma ubheka oreferee benzana. Do you think they play against Chiefs? I don't think. I see. Wabiza nje phakabhala ikutshela ukuthi le game elibukile le. No ngisho last week ngesikhathi sihlala nesikhukhuni nane netestkala. Kuzowakhala uJomo ulokuzana uJomo Sono the legend of Orlando Pirates. Uyakhala uJomo Sono uthi uze washintsha channel because 2 goals efanele zinikeze Kaizer Chiefs. uSilver that was a goal. Number 2 befanele sithole penalty. Asilitholanga ukuthi uJomo Sono vele ngaSushi TV ngavula iEnglish Premiership because ngiyabona ukuthi hayi baref bayigcinezela iChiefs. So Mr Mahaya I support you kulento ishoyo ukuthi there is a gang support Chiefs. No, let's be honest. What else would you say? Mina uthi angifuna ukutshela iqiniso. Uyabona mfethu mangitshela iqiniso mina. Singaphuma singazwani la. Kesalanga basa phuma singazwani ngoba iqiniso yakhothi iqiniso futhi omunye ngathi lethe ufakazi ngibulethe. Ngibulethe. Yes. Ithi into uyabona mina umuntu engisakholela kuyena kuba ureferee. Yes. Mungaya la ngangihleli khona. Ngangisemsebenzini mangicabanga ngihleli bonke umuntu. Yes. Wathi ekelo umfana nje shaya ngafika ku2 minutes game qale ngathi lo mfana ngeke seyiwine Darko Blue. Esengibuka ama game akha amaningi kudlala iChiefs asiwini. Asiwini nje ngathina asiwini. I don't think ukuthi abadlali bangadlala abantu badlalela bani badlalela ureferee. They can't do that. Ukuthi bangaluza igame but baluzela ureferee. They can't do that baholela ureferee mos. But ureferee upper end wena umuntu ophethe igame. Then kunomfana ongeke umnake mfethu. Ukuthi ngoba singabala. Uyabona lo mfana okuthiwa uSalasi Mdluli. Umdluli ureferee. Yes. Number 1. Number 1. Na inetwork ke yathi kulahleka kulama season edlule. Yes. Ibuyile. Ngabe dlala iPirates, ngabe dlala iSundowns, fair decisions. Akanandaba.
ngikholela ukuthi lambhemu ukhulile kakhulu ngoba ibhola uyalazi and uyadlala ibhola uyadlala ibhola uyalazi ucoach futhi yazi ngifisa ukumbongela yazi umuntu ongabe semshayela icredit kuthiwa kuyenzeka ngekuthiwa kuyenza ngelinye ilanga akahlale phansi athola irecognition usala semdlula ucoach ulo ureferee ucoacha iteam okuthiwa iMates FC yasemlazi ufike kanye nami kuleyo team ngo2023 mina ngiyimanager yayo team wathi uzoshintsha yonke into ngabashiya ngashiya yena uyazi ukuthi yona ewin iCup Cup jeez ucoach ureferee utshela ureferee ucoach somehow uyalazi Sarasi Paul ungatshela umuntu usalasi ubekathi Chiefs ayivuke kanje umuntu onga understand we Chiefs afuna ukulwa hayi bakumele ajajile mina ngiyamaza akakholelwa yileli ibhola lika soft touch ngisho ngayisiphingo yeba ukutshela ukuthi akakholelwa ngisho ama players akho ukutshela ukuthi vuka uyiplayer yakhe kade hey ya Copenhagen la khubeka nindlale nini so abantu abanjalo uyifuture reference of our coaches badingayo ba motivate ama soccer players ethu angabi ihobhebe mama abe strong ama soccer players ethu therefore siqhubeke sibe nebhola the football has evolved awukwazi ukuverify unyawo noma kanjani uyophula omunye umdlali ibhola lakudala lelo no yena akasho ukuthi faka unyawo but what is saying we umuntu angakulimazile noma kunithintana ngemzimba musu ukufake ukuwa une advantage yebhola play your ball bheka umuntu obhekene then makuthiwa ke balithatha be uyaungawa ngoba udefend i-decision but lento ukuthi abantu bavele wayiboxing kuthiwa ipenalty ayisebenzeli thi si soft kakhulu ingakho ama players ethe ngapromote kwamanye amazwe awakwazi ngoba mfethu ante uyabona uma ungayale ko bhaso yes akudlalwa ndoda lapha kodwa ibhola libona uyibona kodwa mase kuthiwa bathintana uyabona ukuthi ifoul bekumele kube yifoul bathintana emoyeni to play on akekho khalayo and ihlwele sezijwayele leyo mpilo ngoba ibhola seyingaphakathi so ucabanga ukuthi iChiefs kahle kahle kunento ekhona yokuthi mhlawumbe idestroy noma ama officiating amaningi abe against yona ikhona into ekhona ikhona ngoba iqiniso lithi Chiefs inama sponsors amaningi Chiefs Pirate lama team anama sponsors amaningi musizobheka ama opponent ethu mhlawumbe ayishayela ngoHonda kube le sponsor lesi seqembu lepolitiki lesi sathi ngilisho ubuntu bodho nje kodwa bese kuphiwa ukuthi iphakethe likaSibanibani likhukhumele you understand kanti la akusebenzela kuphi wena ama sponsor ngoba engathi usancoma futhi enye team ukuthi effect nawo ubunama sponsor ungayibunga leyo ndlela ngimncomshe ngoba leyo nto leyo kusuke kuyena as individual i-sponsor sikhuluma ngeteam akusebenzela phi wena ama sponsor na kakhulu asizwa kakhulu oqala improve standard sama facilities eyosibili ukushape imindset yabadlali uyabona ku Chiefs ayekho umdlalo ongathiwa ibreakfast akanalo ilunch ayikho isapha ayikho ku Chiefs uyalala evillage nendawo uzokulala ama sponsors twa ayekho lento asinawo amandla kwenza lezo zinto ngiyawaseka Mr. Mahaya ngoba ulukuzana ufika khumbula ilegend Chiefs uFabian McCarthy nabafana bawu2 umfana kokuqala udlalela i-team enkulu umfana kwesibini udlala i-development so bengibukela lo mfana omncane ukukhuluma ngezinto abazenzela iChiefs so into ezincane nje efana nokudla indlela abadla ngayo Chiefs labafana bese bancane ngithi under 12 under 13 bese bancane banje indlela abadla ngayo nani sebe introduce kwinto ezifana nenutrition professionalism nawo wonke lokho so Mr. Mahaya uqinisile Messi i-sponsorships ziyayisiza iKaizer Chiefs ukukhuphula i-standard ngizokubuyisela emuva uyakhumbula ilokuzana iqembe second best Africa after Kaizer Chiefs Al Ahly lizodlala neSundowns South Africa i-team ela i-conductor for ama facilities uPitso sekhona lapha kwaL Ahly wa conduct iKaizer Chiefs wancoma uPitso wathi the best wathi the best facilities la zikhona zikwiKaizer Chiefs indaba yakhona Orlando Pirates indaba yakhona iTS Galaxy noma amaqembu because iKaizer Chiefs the best team Pirates futhi idlala lapha esamamenzela nje semasimini lapha ngona ama facilities phela siyazi kudala le ndawo ima izo developer nje sasizwana khona iWorld Cup lawa ngoba basese ground nama thina sasivele sinama facilities and now beyond the World Cup ama facilities zethu awaze adinge any improvement ayiwona therefore kudala saba ahead thina cabanga iChiefs improve standards sama facilities and everything ahead of 2010 World Cup uma ungafuni ukushayela ihlombe lokho usenkingeni ngoba uPitso ulo hayi uPitso
uPatrice Motsepe uyasho ukuthi Chiefs is the best team. Is the best team noma inama facilities. Uthi the best team wayeyibongela ukuthi ibuyele kweAfrica. Wathi ngeke kulunge vele ukuthi eAfrica iSouth Africa ingamele i-team efana neKaizer. Sikalela ngiyacela mfowethu today ukuchazela abantu because bahlezani bene concern eyodwa kuma comments mawuthi iChiefs is the best team babuza ukuthi ngisho into esuka ibuzwa ayibona bathi uthi Chiefs is best team on what basis wena mawuthi i-team u best usukusho ngani ngoba khona ama achievement ama cups khona ukuthi kuhle mhlambe ama jezi awu mahle or what when awuchaze nje unabo ukuthi what is the best team inezi ukuthi into uthi iChiefs is best team. No oqala sikhuluma ngayo lento esikade sikhuluma ngama facilities ngoba yonke into iqale kutheni umuntu uzodlala laphi ngamscout umdlalo wenzeni kodwa ngeke umfake emasimini bese uexpect ubest kuyenzeka umunye esemasimini enjalo na umbekezela suka emakhaya kodwa ubest stadium yenzeka ilakhi ke kunabantu abanenhlanta yabo naye into ese-talent elabo ngokuphikisana netalent lomuntu iChiefs yakwazi ukunakekela ama-player iChiefs yalenza iqiniso uma ithe izoholela leyo mali uyayihola yakho umdlalo wakwathi ukweleta iChiefs beyizona ndesho iChiefs okwesithathu iya intervene kuma family issues ama players that is why mukwaqala wathi usayina iChiefs uyamkhumbula ubani obezosayina iChiefs nje lo mdlalo besuka kuSundowns asikhulume ngovilakazi nje lento lomncane naye i-intervenile kuyena ngiyambona akuyena yedwa lo kodwa ngizama ukukhuluma umuntu obesuka ulo umfana lo usuke waya kwiChippa lo yesuka kwiPirate waya kuSundowns iMidfield waya kwiChippa ulo uJali uthi bengiya kwiKaizer Chiefs but yodwa into engichithile ipolicy yokuthi bazobamba iaccount yami ya Instagram no Facebook by own uyayizona sho when uyibuka as a stupid decision but ikutshela ngokuthi Chiefs how care they are about wena as a player ngisho impilo personal life yakho bangena kuyona bakumotivate laba bantu kwiChiefs kuba neclass lokuthi how to run uFacebook izinto oyibhalayo iziphi into balandelwa ama professional whatever azobafundisa iChiefs mfethu angifuni ukutshela manga mina lapha akekho umdlalo ongena kwiChiefs uma sephuma ngakhala akekho ongekazakhale akekho yeke iphakethe imali umholo awuholayo ngoba imholo idetermine ukuthi nivumelana ngani ayikho i-team ubest ngempela eholeleni ngoba uma usubuya usuduza kwiSundowns uthola ukuthi kunabadlali abahola average like ama team ethu kodwa kuyona ini iSundowns based on icontract esavumelana ngayo lento okufika kuma media spaces sinegotiate ngama contract ngathi siyawazi noma imholo leyo nto nje useless iqiniso lithi akwasibheka inhlala kahle social welfare ama players ethu ngaba anakekelekile na Chiefs 100% mina ngakutshela Pirate number 2 Sundowns they went there for money it's money there is money in Sundowns in terms of payment but ayingeni ngokunye yazi ngisanda kubuka abadlali beArrows yabona abadlali beCorner Arrows bagcwele ku Facebook ngeke umfice umdlalo weChiefs enza le nto le kunanama fake account eKaizer Chiefs okuthi uvilakazi ubani bakuyena uvilakazi umuntu angena phakathi amcheck umnikazi walena umuntu ozakhela itrend ufuna ukuba nabantu abaningi ahola imali ngeke umfice umdlalo wePirate ekusocial media those are big teams they care they got deeper to defend the status somdlalo so I best team when you consider ngokuthi umdlali uphathwa kanjani impatho indebe zingekho nje no remember I best team umukhuluma ngokweground sikhuluma ngawo ama achievement okwizindebe ngeke kwiKaizer Chiefs uma singathi sibuyisela lento yindebe ubalo maZulu nani bonke oSundowns ngoba sibahlonipha ngeindebe siyibala zonke ebese uthi iKaizer Chiefs kulo 100 weindebe nawo obuthi wena yona ubest kodwa abantu abalandela abakahlanganisa kusho 60 into yaba yini ubest izife no ngoba phela ubest usho isikhathi Chiefs yona team yokuqala ke ubest ephuvile ukuthi yozife ngoba isihlale 10 years ingaqhubuli lutho kodwa ikhava umuntu uhlulwa akekho fika 100 ubuza wena uhlulwa yini mahayi ukuthi i-team iChiefs yayi best team yini ngeke uthi ayi ungakayifica u100 wena usatabala sako 54 wendebe buka usana indebe ezo 54 let's look at the current results are they best team wait what is the best team
ayihlulelwa ngama result current mangokhuluma ngobest ngabe kade kuyimagesi last year uyakhumbula imagesi iphinda Pirates kaningi uyakhumbula imagesi kwashaka idraw ne Chiefs waya ngokwe performance it was would you call Manchester a best team in Manchester awu namanje uyabona iTrafford ngithi Chiefs kumanje buye eTrafford abafana abancane iya kanjani iya ku best awu ina facility afika buka yonke impumelelo yayo nayindebe kunamanga yini ineviki ibuyile ayikahlanganisisha iviki ibuye Monday last week saying Manchester is the best team best team in Manchester ibalwa nama best team top futhi top ibalwa nama team ingathi ama result angeke ayenzele manje but ku top mukhuluma ngeManchester nje yaziwa ayekho umuntu ongayazi nje impumputhi yazi Manchester iChiefs izowashintsha kanjani ama results uma ngabe niyibiza ngebest team ibe underperform no wena no ngeke phela uyishintshe into eyifactuality ukuthi njengamanje inendebe more than 100 omunye una 54 oyilandelayo so ngeke uyishintshe ifactuality iPirates ithathe 2 isishiyele Sundowns yakho angazi ngegebele ngakanani ngoba uzabalaza ngoba nebhola lakho libona lifinyela ngathi ilanga lasebusika nje ibhola lakho shone ibhola Sundowns shone emuva manje ngabe liyaphambili Siku Chiefs lalela ngizama ukuthi mangabe ubest team manje osubiza ngeSundowns ushona phansi ngeperformance sekuyophela isizini uqeda isizini last year unendebe eyodwa nathi sezoqeda unendebe eyodwa uma uyithola uma ungayitholanga still let us to best Chiefs siyeka ngoba iChiefs ishayela ezindebe consistently benePirates bebelwa consistently laba bantu ucabanga ukuthi Sundowns for 10 years 10 season 8 season ishaya indebe zonke kodwa ihlulo ukukava iPirates idlule ihlulo ukukava iChiefs idlule usho ukuthi yabanje la bantu bayasazama ukukava iscore not that they are musala ukubabe ingakho bela ama supporters ayengasuki ku57 ngoba nebelief wrong kuthiwa nje liqiza bayakhula futhi bizani thesi nje utakhuliswa kanjani ama supporters eground babuze kuChiefs thina phela thina siqala ukugcwalisa iData yenzani iPirates manje ayigcwala iData ngoiPirates also loud because iPirates ithatha ipain from it masitshaje hayi noma ngawina angigcwalisi lutho ebese bethi no siyawina sifuna ukubaprovela futhi senze njani siyagcwalisa zigcwale meaning the debut is still between two teams bamuze omunye nje akazi ukuthi ingqondo ifaka amakhandlela anabanye kuye baqishela ethi sekumele idebut manje Chiefs ngoba is nowhere ivele kube sePitoli neOrlando kuphela ngathi we ile ngqondo kaMechiso lefaka uMechiso ayisoze iderby yase Soweto yamuva yaya kuphi ePitoli never futhi yabona lento eSundowns angifuni ukukhuluma kakhulu ngeSundowns mina ngicela ustika kwi-team yami ngoba yabona mina ngikutshela nge-team yomphakathi mhlambe sesivala sikelela ake nje sibheke kakhulu iposition iChiefs egcine kuyona sikhuluma ngeteam yakho ke manje sifocusa kuyona iposition enigcine kuyona ileague njengoba isivaliwe kulungiselelwa iAfcon nokuthi mingakanani imidlalo enisele nayo coming to second league ngicanga kunamagame azobe sazoqedela abelonga kwi-first league mhlambe yini oyibonayo if mhlambe kunabadlali abashodayo ubona ukuthi la nishoda khona obani abadlali ngokwamehla akho sowubabonile kwamanye ama-team ukuthi maybe ngalandwa singaqina iskimu sakho leli teki libhizi yazi isokisi liyangimasaja sengathi ngalikhumula lokhu lingimasaja kanti manje Roma liyangimasaja lokhu lingibamba lingidede lama sesiphela abiza watholakala noma bike ithi buka nje lokhu uyayibonela nawo ngithi yabona isokisi ukwazi ukufaka uleft ka left ukwazi ukufaka liyasho ukuthi right elibonga phansi masaja ngibamba so amasokisi eteam enkulu la ithi hayi kabi angisho kabi ngithi neches lakhona mawuthinta la uyezwa la ukuthi leli ka 2000 rand hayi leli ka 1.3 iChiefs inama icategory yokudayisa impahla yabo ayiveli dayise kubo 1000 konke kubo futhi thina ngeke usifica phela ka Kaizer Chiefs sigqoke lento ekuthiwa inobuso bomuntu sekufakwe umdlali fast hayi ifom khonga ngene ka Kaizer Chiefs uyatshelwa kuthiwa igqokwa lento la sigqoka cha bu lesi usho ukuthi understand bathi isihlondo noma uyabona into efayikhana
iyona lefa kwamakhosi yabona intende lezi isign yamakhosi hayi ukuthatha ikhanda lomdlalo ufaka iskipini nameke sengifaka umntawunge ngafaka ubhobhi ngafaka umdlala ifone khona ngaqoka Kaizer Chiefs thina siqoka straight kakaphi ingakho ukaphe 2 times 2 then iPirate ukudayisa ama sales pheye ngoba sithenga directly asivumelekile ukugqoka into eyo mayigqokile lo muntu lo angayigqoka kodwa ayivumelekile ngaKaizer Chiefs futhi abayeka abantu kuyenza kaChiefs lonto ayikho uma beyenzile lento bawisa iChiefs ngoba uKapa uthatha u50% neChiefs ithatha u50% khumbula ukuthi iChiefs before ithatha uKapa iKapa ibidayisa u500 mayibisa uma uzokhumbula kahle iChiefs lawa olbani adayisa u500 iChiefs le ball iChiefs elithatha libeka ku1.3 yalandela iPirate at 1.3 but umehluko ukuthi iChiefs u50% walo 1.3 for sure uza kuye ephakethini asazi abanye batholani bona so ngithi nje abantu uyabona kubalekile ukuthi sifake iclass ukuthi kaKaizer Chiefs ngoba ngibona nje engimasaja awu original akuphenywa nje ukuphenya twadlula la dlula akudlulwa ndawo la uyabona nawo so abhaliwe futhi ngisho usize uthi usize bani cha uma ngeyona lo size alingeni onyaweni lakho alingeni ukusala isikhala la mathisa adalwa ngenye indlela yabona ngafakela manje unyaweni uzobona uzosala isikhala ngemumva kanje uyabona njengoba uthi uxekwa isicathulo uzoxekwa isokisi elinye isokisi ke leli ngikhuluma ngento oyibonayo live sikhona sonke la nje ukuze lo zobe sengithatha ngibeka la phezulu ahlala la wena ku TikTok azi ukuthi ngikhulume ngani iyabiza Kaizer Chiefs kuyizindleko ukusupport iChiefs leli isokisi leli yakulona isokisi ka 10 rand cha no kulona ka 10 rand but ke ngibuyele egameni iChiefs mfethu to be honest it's disappointing you are so disappointed although see understand the assignment ukuthi still ngoba besafaka ovele eBhayibheli befaka oBatman faka obana abafana abasha laba abancane vele kuzothatha isikhathi ukuthi bakhombane nebebese bekhona kodwa singenabo futhi abadala abathini kodwa style of play shishintshe kakhulu uma uzobheka ukuthi uma ufaka Motlo ibhola lapha naselithi malihambe njengayi Pirate liyahamba lisahlala kanti uma ufaka umthetho unama passes ashort amaningi lama pass futhi ashona emumva amaningi awa wayi phambili umuntu akayi into ebengifisa nje ukuyikhuluma wesikelela ukuthi njengamanje kwiChiefs sesikwazi ukubona ama combined passes mhlambe that are close to 8 to 9 to 10 into ebengajwayelekile okuchaza ukuthi seyikhona ifluidity ekhona lapha eswini yes style of play has totally changed ngakusho lokho thina sinalento ebad lakho ukuthi asikwazi ukuconvert let's be honest with that uconvert i-team mhlawumbe engadlala neChiefs angazi ukuthi i-team mhlawumbe ngabehlele kanjani ucoach kodwa nje uma ungashiya 2 emumva kuyafana ngeke score noma ungashiya ama defender u2 ngaye ulokhu uyigqilaza nje ubeka ama defender akhe emumva vele uthi awakhuphuke la wa2 ama winger abuye angakhuphuka wenze ngoba ngeke score final 30 nje asikwazi ukuconverta that's a thing asibhekene nayo i-stress esicela abalandeli bayibekezelele futhi bayi-understand ukuthi zonke lezo zinto ziyakhiwa vele uma ubani owayazi ukuthi iChiefs izobuyela ebholeni ejwayele ukudlala yes kodwa futhi to be honest iKaizer Chiefs ayikazi idlala i-entertaining football ever entertaining never uma ufuna ibhola entertainayo lifica kaPirate liyagijima lenza ko Steve Lukulia kuthiwa kudala khona lelo bhola nje osemphemo bani bagijinywa lapha yabo Ivan Chance noma be defender kodwa bayagijima so ibhola lidala umgubano omahedle lidala but la kaKaizer Chiefs ibhola la khona lalivele lislowly lina lento yokuthi kube nesisu sibe strong ebese banama showcase bama strikers ngithi kwabuela back kuma video opholeni dlala oMark Williams ubuke oNomvete bekora ukuthi sengomusona uzobona oMbesumi uzobona ubheka nje ngeze ngibalela wena itrack yakhe ya producer le team so why ngayiniki credit yazi kulaba thina kade sasiproducer phela ukuthi abantu bafuna ukushintsha into eyaziwa izwe lonke kube ngathi abantu bagesi iChiefs babona inyoka ngathi yafa bese beyicindezela kanti cha hayi icamba lele nje iyavuka ilokho ivuka nje ithi Nedbank shone phansi iyathula nje manje yabuya yasho ukuthi iqwasa buwe kukhala umuntu thina ngeke sikhale kakhulu iChiefs noma ngathiwa this year ithathanga lutho kodwa ngaba buhlungu again ngoba
ukucombine kwesquad kusinikeza yini ithemba ngasikhathi bethenga abadlali sothenga ukuthi bashintshe izinto sibone ama trophy nathi njengamanye ama team but mangenzeki ngeke siba blame ngoba ibhola li project hence I was saying sidinga umuntu ofana noPitso ozoyithatha njenge project ayibuka iminyaka u5 u10 ezayo ukuthi angayibeka phi ngabe isiyiteam enjani asamdingi thina umuntu ka2 years 3 years ka Kaizer Chiefs vele lento thina le yokushintsha ucoach besingayijwayela saqala ngabo Steve Komphela laba basifakela amabhadi sashintsha abantu kodwa iChiefs yayisimbekezelele vele uSteve Komphela 3 seasons not ukuthi kanjani Steve Komphela wanikezwa nje fully futhi waba ucoach wanga interview iChiefs yangenza lutho yamnika wayihlulekela ngiyambona Kevin Hunt sasi besuspendiwe abadlali njani sibheniwe kodwa futhi again kwakumele ashintshe ukuze naye uthola ipeace of mind umuntu omdala ngoba uma ezosebenza ngepressure kwangeke kuze kulunge but awukho umuzi ongenazi inkinga zawo so mina ke angikwazi ngelinye ilanga kumele bayazi abantu lento ukuthi angikwazi ukufika ku podcast mina ngizovuma uElethu nePirate hey angisupport Pirate futhi angiyesabi Pirate angisupport Sundowns mina ngiyesabi kwa Sundowns leyo yabo so abantu kumele bazi ukuthi mangize ku podcast mina ngisuke ngiyikhulumela ngeKaizer Chiefs yami yona team engijabulisayo noma ngilele nje ingane zami ziyiKaizer Chiefs mina ekhaya awusifakanga ngenkanje ingane azikhomba mina ezami ingane mfowethu zicula ngisho esikole hamba lapha ko Windy Height kuGagasini lapha hamba ucheck ezami ingane uzotshela nje uthisha uthi amakhosi lawa awana nkinga yabo ngisho ngibuka ibhola mina ngizwa ngazi ukuthi uyibonile Chiefs baba iChiefs iyadlala iyadliwa iyakora ziyabalisa ezami ingane zijabule kodwa sewusizo wasekhaya selijwayele you understand manje ke leyo ukuthi iPirate ikhamba ukuthi masiphawula kube ukuthi kumele siphawule sizwelane nayo ngoba nakho na uyawina manje hayi ngeke sizwelana nanga thina Sundowns iyawina more than 8 years so awusozwelana nomuntu osawine kanye uphethini lo muntu osawine nje last season wawina lo 2 Nakusenothule umuntu inqaba wende bongenazo. Ngithi engenazo? Cha sisho recently. Uthini? Recently one. La recently wona lokudida. Uba lo Manchester. Ngakho kube uJessica umanaging director wethu ezobizwa ayophatha le le ayoba imarketing le ko Morocco aphathe kodwa wena ubuthi recent asinalutho. Chest pain. Ifiki alithi izokwenza ama-ordinary izokwenza isikole izofunda ibhola ize kwi-Chiefs laphana ithi yaqala ukubona ama-facilities anje siyiteam yesibili in the world la eAfrica bese wena uba nenkinga thina siyasakhipha ijezi thina nathi nina nathi izebra jezi lethu Nokovic lathi number 2 in the world thina siyasakhipha elinye ijezi thina labangwa salibanga neBarcelona team yokuqala ke yabanga ijezi neBarcelona eSouth Africa iKaizer Chiefs ngeBarcelona kanje unayika ukho nje ngoba wathatha ijezi lethu wanika iBarcelona asiyanga thina ukuyothatha ijezi leBarcelona yona bathatheleni lale Chiefs wena oyidelelayo ngaleso sikhathi balithatha just winning nje yodwa indebe kodwa bafuna into egqokwa yithi so ungasho ukuthi thina siyinkinga eBarcelona yabanje iBarcelona umuthi iKaizer Chiefs bayakwazi ukuthi sigqoke ijezi lawo Yes, sure. So don't think ukuthi Kaizer Chiefs yinto nje. Asenzele indlala abazi ukusiphakela ka Kaizer Chiefs abasinika lutho ngokuthi sithanda iChiefs. Siyayithanda purely because of ama achievements wayo. Siyayazi Kaizer Chiefs amagalelo eChiefs siyawazi. Ngoba sisho ukuthi ngisho ukuphatha indlela social welfare, ukuphatha ama players emphakathini yanikela. Yenza siyayazi iChiefs ithina uthi ibamba lephiqhaza. Siyalazi iChiefs kuyi-economy yale country ukuthi yenzane emnothweni. Siyayazi iChiefs imarketing yayo uyazi Mzomo eselambile lapha na semphathela ama-Chiefs eKaizer Chiefs ama-Chiefs simnika wona lapha eOrlando adla ama-Chiefs ngoba iChiefs ikhona share market ngisho ukudla uyakuthola. iChiefs inane rugby iChiefs inane amantombazane iNetball inazo zonke izinto enazo i-lifestyle ukusupport iKaizer Chiefs usupport iKaizer Chiefs akho uyo support i-team edlalelo uBobby kuphela cha inazo zonke izinto ongasuyicabanga iya contribute kwabanye kodwa into ebaleka kakhulu ngifuna ukudla iKaizer Chiefs ngasho one day ngangasho la ekhaya akusho kwenye indawo ngathi one day Chiefs misifuna ukuwina iyomele ngibize ngiyicoach
Sikelela Mahaya nganza kwethu silvala kanjalo kuhlelo la iSport Avenue la besinosikelela Mahaya khona. Mahaya your closing remarks. Ama remarks amathi ubude bendlela abusho ukuthi inkinga nazo ziyanda. Ubude bendlela kusho ukuthi ama solution nawo ayanda. So qhamuka nama solution ebunzimeni ungazweli ubunzima ungezi nento engakhathaza uma ubuvela ubhena uma ubhena umzimo uyatibula kodwa uvela utshengisa ukukhathala ngoba uma wakhathala sizokugqiba inkinga Uzoqhiba inkinga na kanjani. Sikelela Mahaya ku Facebook bakuthola kanjani ama socials akho ame kanjani. Ajabula kakhulu uthini ngixhase lapha kuNodange Sikelela ku Facebook Nodange Sikelela ku TikTok Sikelela Mahaya TikTok Sikelela Mahaya. Bafowethu into engicela ukisho yokugcina ukuthi ngiyacela maphakanea sibambaneni bafowethu masuke sikhuluma ku social media silwe bayasandawana kanjalo sithandaneni uthando lunye bafowethu abantu ababuyele ema-branchini la kuphilwa khona ama-branch ayi life insurance yomuntu othanda ibhola awukwazi umthando webhola mawusushonile. Ngicela ukudlulisa nje ukuthi kunomdlali kunomsupport besambana kakhulu umuzi waseswazini osupporta imbabane Swallows befika ngisho la kade ezobuka iChiefs afike support iChiefs efika ngisho leko Lundi iMoral Cup leyini Legacy Cup nje sazwana nje umuntu othanda ibhola ngizwizolo ukuthi udutshulwa amaphoyisa kuthanga ebusuku washona ukuthi bekwenzekeni ke anginawo amadidi kodwa sithi rest in peace eqhaweni ebelithanda ibhola bafethu ibhola liyimpilo. Ngiyacela abantu bazi ukuthi ibhola kuzona iwenge ingene egroundini kodwa ngena abantu abaphilayo futhi bayasebenza abanemndeni therefore asilihloniphi ibhola. Sikelela umfoka Mahaya ebesinaye kwiSport Avenue. I am your host uSabela umfoka Ndabase esigqikini sasithokoziso ntshanga sivala kanjalo kuhlelo layo ke iSport Avenue sithi nje abake babonana baphinde babonana. Danko. Hammer